ukudla kwase next chapter ngakunikeza 10 out of 10. Ithi kumnandi kakhulu yonke into ngakho. Ukudla kwala next chapter ngingakunikeza 10 out of 10. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very filling. Shout out to the next chapter. Shout out to the next chapter. What is it, Shasha? Siewa Love lives here. I hope you don't mind. Greetings, Sawona, hello, hi, Kamangu. But of course, when we VIP then you have the honor to call me Adama 2K and Namingi 2K. I am out at the next chapter. I'm here to begin the next chapter for uKhensani benokotliso. Ukotliso yona sibhalele uthicela simsize bandla. Simtholele uKhensani. Can I get an amen? I do not know what the response uKhensani izothini. I'm crossing my fingers ukuthi she's going to give us a big fat yes. But ke asazi Nkosi yami asazi. Cela ukuthi wena ungene nami ngaphakathi khona sokwazi ukuthi kanye ndawonye together forever. Sizobona ukuthi khamba kanjani. If you'd also like to be a part of the show, ulethe crush yakho nawe sibhalele on the email address down below, and the Select Africa TV is Oxeta. Remember to follow us across all social media platforms and subscribe to this awesome YouTube channel. But Manje, welcome to the show. You are watching Select Africa TV, and this is I Have a Crush on You. I have a crush on you. I have a crush on you. Funa Pilipilo so about two. And please tell uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Igama lami nguKhotliso Sibongo wakaleo. Into engelithi ngibhalele la kule show nakhona intombazane ngayibona eBhishi ngonyaka ophelileyo yangihlaba umxhwele ngempela. Manje into engifisa ngayo ukuthi yenze ukuthi ngitholele leyo ntokazi. Siyebhishi siyobhukuda nina nibona ama soulmates Khotliso dad. Intokazi yini yachaza ngaye? Why sexy in phela ebhishi igqoka ama bikini? Ngayibona nje kuyintokazi enhle njena dark elihle nje amehlo akhe nje ayangihlaba umxhwele ngempela. Okay, so nakhuluma nentokazi. Khuluma kancane nje ngoba phela na kwawumuntu ongathola iphuthu uhamba nabangani bakhe ngathola inamba nje kuphela. Oh, at least number yakho nayo. So WhatsApp nikhuluma vele? Besinoxoxa naye WhatsApp kodwa ke into engathini. Okay. Bengathi nje click nje inkulumo engikhuluma naye. How do you know ukuthi why usho kanjalo why usanhlik? Abengathi benganaso isikhathi sami ukuba ngintana so isikhathi nekhumbulo ungikhulumisa bengikhulumisa muzathana ngikhulumisa nje. Kodwa samfuni. Hayi ngisamfuni. Manje ungathini mangase kuthiwa even in real life akakuniki leso sikhathi? Noma ufuna ukuhlwele uyizamele, ufuna ukubona. Akufika kuzamile phela. Sengiyabona phambili. No, uzothola ukuthi lapha kusile type lethanda ukuchatha. Khona abantu abaprefer ukuthi nibonane face to face nokuthi akuphendule WhatsApp. Sekwambona vele besides ibhishi? Angikazi ngambona. Wakwacela ukumbona? Ngacela khona. Kodwa ngathi waba umuntu ongathandisisi ukumbona. Kodwa wena wathi give up ukumfuna uyambahla. Ngizamfuna partner phela. Umfundise kwamathuba kamasipala omsebenzi. Okay, so uthi intokazi wachazwa indlela ayeyiyo. Umoya phansi. Usuku WhatsApp manikhuluma usutholile uthuba mhlawumbe lokuthi umbone ukuthi ngokwe personality ukanjani. Mayikuphendulile the 1-2 times akuphendula khona uyakwazi ukubona ukuthi inhloboni noma awukakabi sho. Angambona kade ngimbonile singize ngibona ngamehlo enyama ukuthi ayena uyilo muntu nje onomoya right ophansi akaphaphile efonini khona uyazi ukuthi abantu bayashintsha efonini kuba nesibindi ke khuluma noma yini omunye nje uba nesibindi sokubholoza but in real life akabi nokubholoza. All right, so we type yakho ngibona ngathi type yangazi phela ke. Okay, yini engakudisappointa njengoba uzombona namhlanje, yini angayenza or angayisho engaveli kudisappoint kwenza ukuthi ish mhlawumbe ufuna nokuchange ama minds ngaye? Angimazi singayenza ngenzeka noma yini mhlawumbe. Lapho sangangavumelana nami into engizozisho kuyena, sangenzeka uvumelane nami.
Ngibonakala. No, ngibuza ukuthi abanye abantu besilisa abanokuthi angithanda intombazane enama-tattoo, angithanda intombazane mhlampe egqoka izigcebhe, angithanda intombazane efaka ama-weave nama-makeup, wena intombazane enjani ongayithandi? Hey. Kona amantombazane afaka ama-weave nama-tattoo nawekho right. Oh. Usekwagudlwa live. Phambi kwakho umuntu athi khohle ukahla. Ngadlala, this is not about me. So ama-tattoo? Ama-tattoo Ezinye izinto. into kanjalo. Kodwa umuntu yozumshintsha utayithanda. Uthunyiwe ke lo. Hayi uthunyiwe lo, uthunyiwe kumina ngikutshela. Kuthiwa nje akazodila nami kwishow yami. Cabanga. Ngadlala, are you ready to see her? Ngiready. Nervous. Ngikho nervous. Like you cringe. Ngikho. Chips wena. Okay, asambeni sobona intokazi ungayindawo. Please subscribe to this channel if bungakakwenzi lokho. This is Select Africa TV and I have a crush on you. Mbukele Select Africa TV. I'm with the beautiful and the gorgeous Kensani. How are you doing? Ngiyaphila. Ngizodinga ukuthi unginyusele ivoice ke mntaka ma. Kushubile la kunomsindo so ngizodinga ukuthi ube audible. Wazwa muhle first of all. And thank you so much for ukuthi ufike la, especially ngoba bongazi ukuthi uzeleni. I didn't explain mengikufonela ukuthi sizokwenza njani. So igama lami uSine Ngwakanene. I'm from Select Africa TV and ngikufonelile ngathi sihlangane la next chapter for ishow esishuthayo. So ishow esishuthayo is called I Have a Crush on You. So obviously ke mangabe ishow ikanjalo then it means somebody has a crush on you. So ucelile ukuthi sikulethe la kwishow so that azokhona ukuthola ithuba lokuxoxela in person. Uthi yo ukufakela anxiety. Yini usaba ama camera noma usaba ukushelwa noma both? Ayikho into engisayo. Ukuthi bongalindele. Sengiyazi ukuthi ngubani. Ngubani ne? Maybe it's someone you know, maybe awumazi. I can't reveal that. But the nice thing, that person is around somewhere in the building. So uzokhona ukuthola ithuba lokuthi if mina ngisukuma la uzongena ahlale phansi so uzothola ukuthi umbone. Okay. Yeah, bengizafuna nje ukucheck ukuthi right nokuthi singaqhubeka. Right. Okay. First things first, ngifuna ukuchecka la ukuthi if ubheka umuntu ozothandana naye, do you have a type? What's your type? I'm not type. Ha, yonke ithi uyawasha. Hayi ukuthi yonke ithi uyawasha but umuntu ngisuke ngibona personality. Yeah. Or unandaba nokuthi physically ukanjani. All right. Kuyona ke personality ufuna umuntu onjani. Because phela abantu abafani. Ngifuna umuntu right, ogcoka kahle like njenge-gentleman. Does it matter Abe light skin. Abe light skinned. Uyabathanda abafana abaphaphayo noma ufuna labantu amahloni? Angaphaphi, angabi namahloni, abe right. Kuzokuthi nawe namahloni nayo uzaba right ukuthi nje umjolo nje la. Yeah. Be down to earth. Wowza. All right, cool. Okay, so do you have anyone in mind? Oh, ngafanele ukuthi akulethe la? Can't think of anyone. Mengilethe intombazane, is it gonna be a problem? Uthi yo. Ngoba inkinga enkulu. Bamnandi abafana, boys are delicious. Uzomethag. Yabona ke njengoba usukhula kanje, khona ukusina kujeqeza ngiyadlala. So are you ready to see this person? Yeah, get it. Yini engabe turn off mangase kuthiwa ngiyamletha nje yini ungayithandi mhlambe in a man or in a partner uthi nje cha ngengikwazi ke lana ngeke ngamaniki ayikho Sabona phambili. Wethong for real Sabona kopile. angeke ku dangerous ngiyakusaba sport Serious. awuna i red flag wena nje othi nje ayingeke ke la so ngisho kuthiwa umfana othuka inhlamba manje ngibuza lokho ukuthi yini ongayithandi in a man othi nje ngeke ngikwazi nje kuthiwa kunjani like I can't Merasa. ngithanda umuntu orasa uyalwa okay awuso ukuthi mayikuthethisa futhi ngeke ngenzwa okay I want to see how this is going to unfold. Is this guy shy or is this guy as bubbly as I am? Because she says she doesn't want someone opapi. Is it down to earth or is the earth above him?
Asazi, we are about to find out on this episode of I Have a Crush on You. Please subscribe to Select Africa TV and catch the action live as it happens. Unjani Khensani? Ngiyaphila, wena njani? Ngiyaphila nami. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uthulile ukuthi indawo ngibize lana sikhulume efonini nawe yabo. Agcina ukubona ngasasikhathi sasibonana last year unyaka uphelile uDisemba ngani ngisakhumbula. Ngiyakhumbula khona. Ngiyazibuza ngokuthi why? Hayi nami ngempela ngithe mengibuka le nto wathi sixoxe efonini ngibona ngathi angasongeza isikhathi esitheni ngikhuluma ungikhulumisa esinye isikhathi ungangikhulumisi ngibona ngazi ngiphi inkinga ngamuthi ngcono ukuthi hayi ngikhale kule show lena-ke bengifundise nalo muntu njengengidingayo ofana nawe omuhle njengawe yabona ngoba ngempela lo muntu owena ngithathekile mina ngaphakathi wena phikisana noma nje kunesimo sesixoxo nje ungangephi umuntu otheni efonini yabo kodwa mina deep inside inhliziyo yami-ke nayo yagxumagxuma ngayo. Ukuthi nje wena ayikho into oyikhulumayo icacile yabo? Kanjani mhlawumbe? Kahle. Ngiyinto eyenza ukuthi like esikhathini esiningi kungabi nengxoxo ecacile phakathi kwami nawe. Yini mhlawumbe into eyenza lokho? Kanti wena bokhuluma njani? Bethulela. Hello, njani wenzani? Phelela lapho. Ukubuza impilo nje lokho nje kusayindlela yokuxoxisa umuntu nje leyo. Mihla namalanga? Ngibuza ukuthi usa-right Hawu. umuntu impilo isa-right ihamba kahle mhlawumbe awukho la uphatheke khona yabo. Noma wena ufuna ukuthi kube nje kanjani lapho ngikukhulumisa. Hawu, intombazane iyacela ukuphuma, like ngicela ukukhipha. Yabo? Yinto ecacile leyo. Into ecacile ngale icacile ngoba namhlanje nasekubizile emva kwesikhathi nakhona engasathi ngikubona. Bengazi ukuthi uwongibizile yazi. Ukwazi awenze njani? Mhlawumbe bengizokunika i-chance phela ukuthi sabungise la ufuna ngisakhona. Angitheni manje shefonini besikhuluma nembona ukuthi hayi umuntu athi anasikhathi sonke nami. Nyamaza bona mhlawumbe ngibusa nomuntu obusahlekisana naye. Yeah, the reason why ukuthi umuntu bekakhona but manje akasekho so ngithe ngcono ngikunike i-chance. Futhi nje manje sesingakhuluma nje yaphambili nawe Khensani. Yeah. Angangempela mina ngingathatha ngiqale ukubona nje mina ophelile yabo. Ubona nje amehlo akho indlela amahle ngayo isimali sakho. Yo, yeah. Ngazizwa ngithinteka ngaphakathi enhliziyweni. Nami ngiyafisa nje ukuthi kube nomasihlekisane lokanje onebuso obusoft njengawe inkophe ezinde isimali esihle yabona. Yonke into ngiyibona. Ngiyakuzwa konke lokushoyo but kuzoba nzima ke le. Yini engaba nzima lapho? Ngoba umuntu wakho asekuqaleni angithi usemuveni. Nawe uthe singazama manje singaba nzima yini mhlawumbe? Like inkinga ukuthi manje ngiyakuzwa konke lokho ngitshela kona but Manje yini? kahle kahle wena into ongilethele yona la yini? Ukuthi mina nawe sithandana yabo. Sengifuna ukuthi mina nawe sithanda ukuya phambili Khensani. Angithi Kurati. Nana kade lwakaka uyakayijabhale siyathi. West? Sakuya nje West? Yotho into kanjani. Sikhumele lapho ngosayikhuluma leyo nto. Awusithi type yami. Asikhulume That's a problem.
Ngibona type yakho. Asi-type yami. Why type yakho ifu? Type it out ifu. Adi apare di K-way. Adi apare di K-way. Natsuwa katibana nanje ukuthi thathile phela. Yaphela thathile naphela, ukuthi thathile naphela. Wani nani ke photo ngoba nina ke mphaka nikhiwe. Umthaka tsamakaso. Udark kakhulu. Good. Udark. I'm telling you, udark. Koma ngidaki futhi. Angathanda amadoda amnyama. Angikho mnyama nje mina. Awu manje ngayi reason le. Awu Ngikho ngithi asi-type yami. wena ufuna amayelo kuthuni. Angabi yellow kakhulu. Aba-right. Nami nje angikho nje mnyama. Mnyama. Mnyama umjani And sami. uskral. Uskral. Nginjani. Oh manje angithiwa ngisawula. Uskral. Uslenda. Thanda amadoda Awu. angathandi umzimba. Ngibona mina manje ufuna amadoda anemzimba kanjani. Jesa, ngimfuna umuntu olingana nawe. Ngifuna umuntu yabo. Nami nje ngibona nje. Ngiyolalaphi? Ngifuna lesifubeni, chest. Ayi. Ngijima nami ngidla upowder. Futhi-ke yabo. Sangawudla upowder ngifuthe inyanga eyodwa. Ngibesikole. Ngulaye la i-photos zami nami ngokhenza. Akusenkinga ukuba isikole phela. So uthi ungakwenza lokho nede ukuthi uthole mina. Ngakwenza futhi uma ukuthi nginyama kakhulu ngifake no-cream nami ngiyi-cream ngishayithonsi. Ayike. Ngiyadlala. Ngizofuna phela ukuthi ngawo ube nokuthatheka la kumina. Ngoba ile nto othi uyayifuna nawe. Singabantu abane-skin eslight. Yeah. Noma ngimenze ngihlale ngingakhulu. Ngize ngibe mpofu. Uzobathola ba-right. Baphi ungabhekwana ngibona mina. Sibaningi amantombazane la emhlabeni. Baningi kodwa manje abekho baningi abanjengawe yabo. Mina ngikhuluma nawe kuphela manje, hhayi abantu abangabazi. Ayike. Ya? Buka manje-ke inkinga yebholana nje sesivumelene ukuthi ngizoba isikora, ngifake u-cream, ngibe nokukhanya nje ngani. Asavumelani. Asikavumelani. Uvumeleni wedwa. Awu. Ngisakhuluma nje kahle, wasuka sishayana. Sembili, hayi ukuthi ngiyakhoqa, manje. Angisimele sakho sikanjani Ngitshela asi-type yami. Sekwekho abantu abanjani ngoba nami ngiyasho ngizojima ngibe isikora ngidle upowder. Asikho isidingo akhona amantombazane obukeka uyi-type yabo. Kuyini? Ngiyona type. Yeah. Ngumuntu engambona eBhishi. Umuntu waseBhishi. Engambona eBhishi, yes. Wangibingelela wathatha inamba yaphelela lapho. Yabona nje lapha iphelelanga ngathi kuyo ngiphatha phela lapha ungezungeze ngisho inamba yabo. Ukuthi nje bengifuna usuke phambi kwakho. Ungishisa ngenamba ngempela ikhona inamba plate. Unganginikeza nje inamba engasebenzi nje. Ingakho bengikuziba la okhunye. Unganginikeza inamba ukuthi ndawo ikhona leyo nto encanyana ngitshela. Lutho mfethu. Phela nje sungakhuluma nje ngoba mhlawumbe umncane okuningi mhlawumbe uncane abantwini amakhamera ngala ikhuleka ikhamera nje ohlezi ikhona yabo. Naseyithola ikhona amakhamera ama-custom. Mhlawumbe ikhona into beseyisuke ingididile ukuthi ngikunike inamba ekuyona. Awungadidwanga lutho nje. Bakudalile yabo into emidalile idalile. Manje uma ufuna ukushintsha into esidalile yazoba nenkinga. Ayikho into edaliwe la. Futhi idalwe uNkulunkulu lento namadlozi asemakithi ukuthi sihlangane sidibane siphinde sibonane manje uzophisa leyo nto.
Sothi bekuwami suke sekangilahlile. Asekulahlile. Ya langalile. Hayi, manje akulahlanga mina ngifake ezandleni e-right impela. Azi ngizana ngempela ngikhuluma into ngaphakathi yena wenhliziyo. Yabo nje ngibone wena nje kanje. Ulalisa ukuthi ubone mina? Ngibona into yazi. Yenzeka mali into enjalo. Yenzeka ubona induku enhle. Induku enhle asezizweni. Induku enhle mase ngikawula induku njengeyapho, induku njengawo. Induku enhle. Sengingenisana nokudla nje ngifuna ukuni-check ukuthi ni right bese ngiyanidedela ngidle kahle. Hamba kahle i-date. Angifuni phela ukunishiya la mhlawumbe niyashayana. Abaras. Abaras yangimoyo phasi. Okay. So ungathi sofa khamba kanjani okuzele uma ucabanga ngahlangana? Hey. Wena ngizosiyahlangana noma ngahlangana. Hey. Kanjani futhi manje bakwenzani? Hey. Nawu sisi ngala naye. Umthetho usanje igora manje nabantu abanesikini esikhanya. Thank you. Sengingabekana. Siyabonga. Mose dadewethu ngitheme ngikubuza wathi wena i-type awunayo. Yeah, ngithi anginayo but ngithe umuntu ngiya ngokumbona. Uya ngokumbona. So what if indoda right le bezokuphatha kahle and bese uthola iscore esikhanyayo bese singakuphathi kahle? Noma i-risk willing ukuyithatha le? Vele ama-risk ngiyawathanda. Ama-risk yawathanda. Yekuzuyisona. Yes. Okay, besides indaba ukuthi akusiscora and akakhanyi, what do you think about his personality? Do you think he's a great guy so far from lento siyibonile? Ilook yakhe ngathi uyashayana. Hawu ngeke ngiyaqala ukuliva manje ebhishi wamnike kanjani nami? Ngamnika kahle kodwa like ngifuna ukumsusa phambi kwami yabo. Hawu mfethu pho kundaba ungamtshela ngakho WhatsApp ukuthi awuyishaye so that angekakulethe la. Ingakho bengimziba kwesinye isikhathi yabo. And then engazibeki. Phela ubenga mhlawumbe busy. Bengibhizi nomuntu wami. Cela amanzi. Wazwangihetha. Yazi uhetha mina ke manje ngingahlangene. So nje awufuni nokuthi mhlambe niye kwi second date uthole ithuba lokumazi kangcono understand ukuthi unjani. Fine. Oh, bafophethu. Uthini ukuphawula kwakho? Hey, mama na hello manga. Usazokhona nje ukudla. Ngani musazongena mina lokho. Sazomela ukhokha ibill cabanga. Yo, akamele khokho ye. Angeke. Awuzikhokhela manje. Ngenxa ukuthi uthe no. Hayi, Ulethe nguye la ibilani. awuzikhokhela. Oh, Biza kabi. bekuyabiza. Ayabiza. Sankoke umuntu esingavumelana naye futhi. Uthi uzomshaya cabanga. Hayi, ngento shaya abantu. Nathi sathi igore lezigore zomshaya. Ezomshaya Angeke. wena usho ngoba eyidakho kubuyelo ngabo ubonga ukuthi uzokushaya. Colorism, ucolorist, ucolorist. Icolorism la yenzayo. Ukhala. Ne. So nje Kanti sangayicream mana ngempela. Usuyayibaqala. Uzoba prof kanjani futhi manje ayibo. Ayuthanda abantu abamkhulu. Hayi awukwazi ukuyishintsha mfethu uyishintshele wesimame. Mase evuka kusasa sethanda amadakho uzozanda uqhubula ucream. Hey. Inkinga yodwa nje. Eshinqese mfethu. Ingenamba. Yo. Awuthi mhlambe uzoba right mhlawumbe ukuqeda ukudla uzobe sishintshe umkhono. Ane mhlawumbe ukhulumiswa indlala ne? Kanti indlela indini. Simlindele. Dadewethu wazwangihetha shema, yazi wangihetha. Okay, no, it's fine. Ngicela ukunishiya nibe nidla ne.
But-ke regardless ngiyabonga ukuthi ufikile, at least ukwazile ukuthi usihloniphe and be here. You didn't even know ukuthi ngikubizelani yabo, but ukwazile ukuthi esikhathini sakho esibusy usiphe nathi ama-minutes ambalwa. So thank you for that. Thank you so much. Butwam, thank you for ukuthi usithembe ukuthi singakwenzela ishandise kanje. I'm sorry man ukuthi ngathi usisi hayibo. Wena ngiyamonza ngathi unenkani. Ngiyathemba kodwa isima isedlile uzoshintsha umqondo. Mhlawumbe iphokhi izomenza ukuthatha, mhlawumbe ibhekona eqeda ukuthi ibhekona abone ukuthi no. Ngiyalahla mangilahla le ndoda yabo. So kwamanje xothi ngishiye enjoy ukudla because vele beningakadla ngifuna uniphazamisa kakhulu. But hey Kensani bawukubona banamehlo. Yeah. Okay ngiyabonga. Hey, elamanzi. Yo, kubhlungu kubidaki yizwa ngami talking from experience. Omunye namhlanje bathe because u dark skinned ngathi uyashayana. Imagine Nahana. Banga. Ngathi akhambanga kahle kuKotliso. Hey, but lokho akusho ukuthi angeke hambe kahle kuwena. Still, write to us, send us an email usitshela ukuthi uba wena lo mfunayo simlethe la sokwazi ukuthi sikusethe ngoba Select Africa TV izokusetha. Namhlanje ke idate besizele ayihambanga according to plan. I'm really heartbroken, but into dilala namhlanje kusasiphinde ivuke and one man's trash is another man's treasure. So hopefully uKotliso uzokwazi ukuthi ayithuntuthe athole imama elizozigqaja ngaye elizomthanda naye the way bekathanda ngakhona uKensani. Mlaleli Mbugeli, thank you so much for tuning in and being a part of tonight's episode of I Have a Crush on You. You are watching Select Africa TV, and can I please remind you to subscribe to our YouTube channel, follow us across all social media platforms, and if you also have a crush on somebody, send us an email down below kule address, and then nathi ke sizokwenza iqiniso sizokusetha. Igama lami uSinengwa Kanene, also known as Andama 2K or 2K naye. This is how I'm signing out. Shout out to the next chapter.